Umuntu ozofika enza into engasile engacacile la, umsothe out and in. Ayikho inkinga mkhulu ngizokuthi. Okay, okay. Oh. Awu ungathi wena ngempela uTyson. Awungasabi mkhulu nomlungu. Mazondi. Angithi manje phela ngiyakhwezela ngiyavuthela. Uhamba kancane nawe ngaleli tiye. Usukhohlwe yipuni mkhozi. Awukakayizwa Mazondi. Ayinazi Uzotshelekani? Kunamantombazana afikile la endaweni. Enye intombazane mfana ifake ikete emfishane. Kodwa sehlelo baba. Lokhu okunye angazi ukuthi inhloboni yento. Ufaka ithini lesemfishane. Kuveza enye into. Ehhe. Awuzwele Mazondi. Safika ngeke sijabule la. Uyabona ubugcelo? Ngize zinganqomile. Uzobona. Imali. Imali mfana. Awusikudwebelele mfana umuthi. Uthi angeze weqe lo muthi. Ya. Okay, sudwebe uyindaba udwebe wakho. Ya. Uzile. Osa. Uthe wena ngane mayibuya uyayishela izoqoma. Osa. Iyasinda le. Ngathi nkomi. Shit. Hey. What? Uthe mayibuya uyakushela. La intombi ikushela la. Usezoqoma. Ayifuni ngawe. Akuthandi ukuthi uDuli uyamfuna uyamfuna ngisho umbone edlula la. Usazothi uyamfuna usumtholile kodwa uyamfuna. Manje mawufuna udolo nomuntu uhlala la. Uhlala la sihlale khona. Cha ngifuna ukwazi mhlambe ngalezi ikhathi ngamthola lapha makuyiso. Yabona lo mfundisi Lo usuka la. lo suka la lo vula inkonzo. Uyakhuluma noma awukhulumi? Okay, uyakhuluma. Mkhulu ngizocela Inkinga yakhe ikuphi? ngizocela umuthi lana mkhulu. Yamuzwa mkhulu uthini? Ngabe wanike lowo muthi afuna lo mfana. Ufuna ukuba muhle. Cha hayi ukuthi manje Khuluma kuzwakale. ukuthi khona intombi engiyithandayo ekuthiwa uDuli. Uzongalela ekhaya. Angisakufuni. Ekhaya bhashini. Anginendaba. Uzongalela ekhaya bhashini. Hayi yeke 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 bokuyaqonda manje straight iyakuxhumana nokhokho phezulu le. Kufanele usuyangena abantu manje. Hayi. He? Hayi ba yabona nje. Hayi sebenganga. Awuthi ngibo. Hayi kulungile manje. Phela ngicathulo. Ufuna ukuyisa indoda yakhe makhosi. Ufuna ukuyibuyisa. Ibuyise ke. Wow. Uyazi odela unini. Osuka sambe. Yonke leyo mithi leyo. Ayitholakali kalula kunzima ukuyithola kudinga enkulu imali lena ukuthi ikhokhelwe leyo mithi. Manje ithini le ndaba mkhulu? Ikhona imali ntombi.